Ivangeli ngokaJohane isahluko esingesishumi sahlukana sokuqala. Ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango esibayeni sezimvu, kodwa ekhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. Kepha ongena ngesango ungumalusi wezimvu. Umlindisango uyamvulela lowo, nezimvu ziyalizwa izwi lakhe. Ubiza ezakhe izimvu ngamagama, aziholele phandle. Nxa esezikhiphile ezakhe zonke, uhamba phambi kwazo, izimvu zimlandele, ngokuba zilazi izwi lakhe. Kepha umfokazi azisoze zamlandela, kodwa ziyakumbalekela, ngokuba zingalazi izwi labafokazi. UJesu washo lo mfanekiso kubo, kepha bona abezwisisanga ukuba kuyini lokho akukhuluma kubo. Ngakho-ke uJesu wabuye wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, mina ngiyisango lezimvu. Bonke abafike ngaphambi kwami bangamasela nabaphangi, kepha izimvu azibezwanga. Mina ngiyisango, uma umuntu engena ngami uyakusindiswa, angene aphume afumane idlelo. Isela kalizi kungengokweba, nokubulala, nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho kuchichime. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Okhokhelwayo engesiye umalusi, izimvu zingesizo ezakhe, ebona impisi iza, ushiya izimvu, abaleke, impisi izidlozomele, izihlakaze. Ngokuba engokhokhelwayo, engazinakekeli izimvu. Mina ngingumalusi omuhle, ngiyazazi ezami, nezami ziyangazi. Njengalokhu uBaba uyangazi, nami ngiyamazi uBaba. Ngidela ukuphila kwami ngenxa yezimvu. Nezinye izimvu nginazo ezingesizo ezalesi sibaya, nalezo ngimelwe ukuziletha. Ziyakuzwa izwi lami, kube mhlambi munye nomalusi munye. Ngalokho uBaba uyangithanda, ngokuba ngidela ukuphila kwami ukuba ngibuye ngikuthabathe. Akakho ongangamuka ukuphila kwami, kodwa ngikudela ngokwami. Nginamandla okukudela, nginamandla okubuye ngikuthabathe. Lo myalo ngiwamukele kuBaba. Kwaba khona futhi ukwahlukana phakathi kwabaJuda ngalawo mazwi. Abaningi kubo bathi, unedimoni, uyahlanya, nimlalelelani na? Abanye bathi, lawo mazwi akusiwo awomuntu onedimoni. Imbala idimoni lingavula amehlo ezimpumputhe na? Khona kwakungumkhosi wokuhlanjululwa kwethempeli eJerusalema. Kusebusika, uJesu wayehamba ethempelini emphemeni kaSolomoni. Base bemhaqa abaJuda bethi kuye, koze kube nini ulibazisa izinhliziyo zethu na? Uma wena unguKristu sitshele ngokucacileyo. UJesu waphendula wathi, nganitshela, kodwa anikholwanga. Imisebenzi engiyenzayo egameni likaBaba yiyona efakaza ngami. Kodwa nina anikholwa, ngokuba anisibo abezimvu zami. Izimvu zami ziyalizwa izwi lami, nami ngiyazazi, ziyangilandela. Ngizinika ukuphila okuphakade, azisoze zabhubha naphakade, akakho ongazihlwitha esandleni sami. UBaba onginikileyo mkhulu kunabo bonke
akakho ongazihlwitha esandleni sikaBaba. Mina noBaba simunye." AbaJuda base bebuye bethatha amatshe ukuba bamkhande. UJesu waphendula wathi, "Nginitshengise imisebenzi eminingi emihle evela kuBaba. Yimuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na?" Bamphendula abaJuda bathi, "Asiwukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza, ngokuba wena ungumuntu ozenza unkulunkulu." UJesu waphendula wathi, "Akulotshiwe yini emthethweni wakini ukuthi ngithe ningonkulunkulu na? Uma wathi bangonkulunkulu bona, eleza kubo izwi likaNkulunkulu, nombhalo ungeqiwe. Nithi ngaye uyise amahlukanisileyo wamthumela ezweni ukuba uyahlambalaza ngokuba ngithe ngiyindodana kaNkulunkulu na? Uma ngingenzi imisebenzi kaBaba, maningakholwa yimi. Kepha uma ngiyenza, nakuba ningakholwa yimi, kholwani yimisebenzi, ukuze nazi niqonde ukuthi uBaba ukimi, nami ngikuBaba." Base befuna futhi ukumbamba, kepha waphunyuka esandleni sabo. Waphinda wamuka waya phesheya kweJordani, kuleyo ndawo lapha uJohane waqala ukubhaphathiza khona, wahlala lapho. Nabaningi beza kuye, bathi, "UJohane nempela akenzanga sibonakaliso nasinye, kepha konke uJohane akusho ngalowo muntu kwakuqinisile." Abaningi bakholwa nguye lapho.